Yazi kabanzi ukuthi yini umsamo. Lolu hlelo luxhaswe abakwa eHerbs, abenzi bamakhambi esintu angafakiwe ama-chemicals. Ake sikhumbuzane mzonsundu ngempilo. Kukhona lento edume kubona bonke abangoni noma abantu abansundu yomsamo. Umsamo usuphenduke into eyaziwa wonke umuntu kuthiwa umsamo, silungisa umsamo. Mhlawumbe ake sikhumbuza ukuthi umsamo kwakuyinto enjani. Emsamo ilapho kwagcinwa khona izinsiza. Emsamo ila okuhlala khona inkamba zotshwala, kwakuhlala khona imimese noma imkhonto uma kuzohlatshwa la ekhaya. Makuhlatshiwe noma kwenziwa umcimbi kwakuhlala khona utshwala ezinkambeni. Mawothenga igrosa emakhaya ibekwa emsamo. Kusho ukuthi umsamo indawo ebalekile, ilapho okwagcinwa khona izinto ezibalekile. So lo msamo wamanje sekuthiwa ke wonakele uma sikhuluma ngabantu abasebuthongweni abalele. Ngezama ukucacisa ukuthi mhlambe kuhlukana ngegodi negodi ukuthi uma kuthiwa ulungisa umsamo sokwenziwana. Ake ngivume ukuthi umsamo ufuna ukulungiswa. Abantu abalele uma sesikhuluma nabo ngokwasemsamo, asikhulumi nabo ngolimi abalwaziyo. Asikhulumi nabo ngendlela ebesikhuluma ngayo nabo sisaphila. Isibonelo, ungazalwa ubaba oyedwa mhlambe nibane ekhaya. Uthola ukuthi lo baba kukhona lengane obengayinakile kuze kuthiwa akayithandi. Uyothi mase ehambile emhlabeni kube yona egcuma qala ithi menzele umsebenzi. Kusho ukuthi sithintene umsamo kanti ubaba ubefuna ukwenzela mhlambe umntwana othile umsebenzi. Yilapho umsamo ixoveka khona. Sometimes hayi ngoba ukhona umuntu mhlambe uthakathile, indlela esesenze ngayo sithi imsamo iyonakele. Ubaba la ekhaya angaba nezingane zibe 3 zibe 4, kanti ngesikhathi esiphila kusona nakudala kwakukhona lokho. Ingane leyo number 3 akuyona la ekhaya. Kuzothi mase kuhamba ubaba naye ezomhlabela futhi ithi yenzela ubaba umsebenzi, kanti ayona egazi la ekhaya, uyonakala nje umsamo. Ukuthi abalaphi kufanele bayibhekisise lento mhlambe kube khona indlela lapho sikhuluma khona umsamo uzothi wonakele nje usuke woniwe yini ngaphandle kokuthakathwa. Umsamo onakele nje nangu ubaba la ekhaya uhambe mhlambe esontela umama engakholwa bese mase ehambile sithiwa athe madoda nesomenzela ubaba umsebenzi abe umama engafuni uqhubeka umsebenzi wenziwe. Umsamo usonakele njani. Kusho ukuthi ngizama ukuthi noma ngabe ukholwa imsamo kanjani kufuneka siubheke ukuthi wonakala kanjani losithuka nje usulungiswa. Ngoba na abantu abalungisa umsamo noma abalapha sikhuluma ngabantu ngabelaphi bendabuko. Kukhona isangoma, kube khona inyanga, kube khona umthakathi. Kwakuhlukene kathathu ngokwesintu. Isangoma umuntu owayekwazi ukuhlola ukuthi ekhaya kwagula abantu konakele kuphi. Athi mase eqedile ebese ke ebathumela la engabathumela khona abantu bomndeni bathole usizo. Mhlambe umuntu ogulayo uzobe sekhomba inyanga ethile, inyanga ifana nodokotela. Bese umuntu ehamba enyangeni afika athi kunje bese yalapheka. Bese khona lo hlobo lesithathu, umthakathi. Umthakathi umuntu ophatha imithi emihle nemimbi. Kodwa isikhathi esiningi uphatha imithi emimbi ufuna ukujika impilo zabanye abantu. Ubuthakathi kwezinye izilimi njengasesilungwini into abayikhonzile, into abayiworshipayo ubuthakathi, ngoba bazipracticela nje, bazenzela nje njengento yabo yokuyijabulisa. Thina ndlemnyama ubuthakathi sisuke sifuna ukucindezelana nokubulalana sodwa. Ukuthi uzothola noma uthola ngalutho ekugcineni lento obuyifuna yenzeke umuntu noma kumakhelwane embi yenzekile umthakathi. Manje ke sesizama uadjusta ke manje phakathi kwento ezintathu engibalile, umthakathi, inyanga nesangoma. Kwafika inkolo, isangoma sengisiyamanisa nomprofeti, inyanga ngayifanisa nodokotela. Okusho ukuthi mangabuye esontweni bazokuprofitela ukuthi into zakhe ayilungi nje konakele 1 2 3 enza 1 2 3. Ngokwesonto ko bayakwazi ukunika amandla ngeziwasho bayilungise lonto yonakele. Bese kuba khona ke abantu ake kuthiwe la ezangomeni kuzube isangoma uqale uthwase. Nakho ekuthwaseni ingane mayikhula inemimoya okufuneke ungoti wesangoma akwazi ukuhlukanisa le mimoya ukuthi lo mntwana ufuneka ayothwasa noma lo mntwana kufanele
enzelwe igobongo. Igobongo ke usungazuthwasa usukulungiselela lo muntu ohleli kuwena mhlawumbe utahlale kahle kodwa uzoba isangoma. Igobongo ngasiza ukuvula inhlanhla kuwe nikazi walo lingavula inhlanhla emndenini wonke wenze umuntu ethi igobongo kuvele kukhanye ekhaya. Kanti ozothwasa yena uba nezinto ezijwayelekile ngokwesintu especially kwaZulu ziba ntathu engizaziyo. Kuba khona indiki, kube khona indawo, kube khona inono. So isangoma first ukwazi ukuhlukanisa ukuthi kahle kahle lo muntu kule 3 endiki nendawo nenono yiphi. Kodwa ubuchule manje abakwenzayo laba abenza amagobongo bayakwazi ukuhlanganisa amakhambi abe into eyodwa bayithinta zontathu afaka umuntu ongasiza indiki nendawo aphinde afane nowenono ukuze ingabikho lezo shaya khona phansi. Masudlile igobongo lakho ke kufanele ungakayi kophothula ube khona umnyakazo phela ukuthi kuthiwe nginegobongo ngidla igobongo kufanele kukhanye ngaphambi ukuthi uphothule. Kukhona lento entsha namhlanje umuntu ufike enzele igobongo namhlanje kuthiwa hayi phothula ngenyanga embili entathu. Abanye balenza ekseni baphothule ngasem weekend usuke eThekwini eLimpopo uyokwenzela umuntu igobongo ufike ulibeke ngolwesihlanu ngomgqibelo ngesonto usuyaphothula. Enye indlela leyo ke yokwenza imali ebantwini ngoba nayo igobongo leli indlela eselibiza ngayo namhlanje ayisekwenzima ukulenza. Kodwa into ehlekisa ukuthi wonke umuntu uyaphaphatha, wonke umuntu unegobongo, wonke umuntu uyathwasa. Isikhathi esiningi labantu abathwasayo ilabantu abadumileyo banasi isipho ngoba ukuduma nje uthandwa abantu ukhuluma bakulalele isipho esivela kuNkulunkulu leso noma sithi esivela kumathongo akho. Yikho ngathi abantu abadumileyo manje sebekuthiwa bayathwasa ngoba banesipho esingalungiswanga kahle ilo okuyena befala mfundisi. Ngoba ukuthwasa noma ubungoma awufundiswa kodwa ukwelapha kuba inyanga uyafunda. Inyanga eba nohlaka njalo mayihambe yonke imithi ihamba nohlaka okuzothi emva kwesikhathi libe seliyazi imithi njengoba ngithe nje kuba inyanga kufanele uba udokotela. Ake silungise emzonsundu ukuthi labantu esibaphaphathisa esibaphambe bephaphatha indlela zonke especially laba abadumileyo bathi baqala benza izinto zavele zibhede kakhulu kodwa lukhona ubizo okuyiqiniso ngempela ukuthi kwakhona uzuduma udlale komabonwa kude ukuthi ubani uyicelebrate kuyisiphiwo sikaNkulunkulu leso. Kodwa ke mawusenza ngokwesintu thola umuntu ozokuhlaziyela kahle ukuthi kahle kahle wena ume kuphi. Igobongo sisakhula thina wawuthi uma ubekelwa igobongo wawube insuku nje ezisikhombisa kuphela uqede lapho ke usungahlala uthi uma uthola amandla usungaphothula. Kodwa kwayegcizelelo okwenzela igobongo ukuthi linda phela ubonti lento ekuhluphayo ikhona nomnyakazo ngaphambi ukuthi uyophothula. Namhlanje sesiyaphuthuma 1 2 3 phothula maqamba konaso hayi sefala mbeyothwasa. Masudla igobongo mhlawumbe engacacanga ukuthi uzothwasa ilapho ke ukuzothi masuqedile bese kuvela ke manje into esho ukuthi ubani kufuneke ayothwasa. Nakho ukuthwasa futhi kuhlone kaningi khona baye emanzini khona baye emalwandle khona bafuna inyoka kuningi. Shuthi lo muntu osebizwa ngogobela manje ibona ukufuneka basiza abantu ukuthi bakwazi ukuqonda indlela akufuneka basebenze ngayo. Ngicabanga ukuthi ngokwegodi negodi kuyahlukahlukana kodwa ikhona into eyodwa esithi masiyikhuluma ifane. Yosikhuluma ngomsamo nje mawuthi wenza umsebenzi ukuthi maseqediwe wadliwe wenziwe yonke into kube khona ihubo lomuzi ngomuzi indlela esibonga ngayo. Namhlanje masenza umsebenzi sothenga otshwala kujatshulwe kuqhuma izibhamu uyonakala phela umsamo mawukholelwa kuwo. Abantu bayakhabamba bengayazi lonto.